You know ukuthi ngihlale ngithi le step sakho senza indoda ibe weak, le step. Ubuhle bakho ke kuyilento le ngaphezulu ekhekheni. Lishere. Yeah, so yeah, attraction was big. Yeah, was big. Ungaba nomfazi oxabana nawe unyaka wonke. Angagcini ngokuxabana nawe la. Axabane nawe nasekamerweni. Akubambe ngama ngqi. Umshado nje, umshado nama ups and downs unoma ubani. Babezokubona phi nje labantu, azi bangijwayela kaphi. Ukube Bazongibona around. Kongekho la kaMseleku. Ake muhle une step ke uma ngwabe ungamthathi kancane. Uyokudida nami ngadidwa isona. Hey, wamuhle kanje nawe. Angithi nje bengilinda umkhwenyana. Ngathi ngalela langa ngiqala. Uma ngwabe akakhulumi kakhulu. Kodwa engingakutshela kona ukuthi uma ngwabe uyayigcina into enhlizweni yakhe. Isikhathi eside akayena umuntu ozovela athi hayi lonto sengiyidlulisile. Akayikhohlwa into kalula. Awuthathi indaba zakaMayeni uzise kaMangwabe. Awuthathi indaba zakaMangwabe uzise kaMacele, uthathe zakaMacele uzise kaMakhumalo. He's my king. Angiziboni like ngiqhubeka or ngifunctiona kahle without yena. And uyacela yena ufuna ezinye izingane more kulezi zingane enginazo. Okay, bengithi ngimnikile izingane. In fact, umthombe ngimnikile izingane eziningi, ziningi kakhulu. It's just that khona eziphilayo, khona ezingaphili. And uyazi zi more than zidlulile ku-5. Yeah. Ake kwenzeke mfana wami umthathe ke lona afane nabo laba, ibisaba khona lo ngane ingabi khona, ibisaba khona ingabi khona njenganabo, ngoba phela khona ezidlulayo uzophinda futhi uthathe omunye njalo uzofika ku-100. uNkulunkulu angikwazi ukuzilethela ingane, kuyoba mase kuvuma uNkulunkulu then ingane izoba khona. Okwamanje nje hayi no, ngeke ngikwazi ngempela. Yakushaya enhliziyweni ave ngibhokoza. Ubhokozo isikhwele, unesikhwele mntana. Ubhokoza inhliziyo, uyayiphula, uyayiphula nje ma, iyona iphukayo.